Lamantombazane abevamise ukuchukuluzwa abizwe ngamagama esaba nokuveza amazinyo awo emphakathini. Kodwa ke manje konke lokho sekuwumlando. Asikaze sahambe bangelide kangaka, so siyakujabulela. Ngijabula kakhulu ukuza every month sizala every time. Fana nokuthi siyazikhipha. Mina ke sengikhuluma kakhulu cause vele singafakile vele ngiyajabula vele. Impilo yawo yaguquka mhlazane omunye wamawele uthandeka efaka ivideo ecula ezinkundleni zokuxhumana. Ngifile like ungabi nendaba nabantu ukuthi bathini ngami solo nje solankala ngisafakela ama braces ngibona utshintsho nje la kimi nje nabantu bayajabula nje. Ivideo ayenza yaheha abantu abaningi kwathi udokotela Papi wawafuna waze wawathola wawasiza mahhala ngokufaka izinsimbi zokuqoqa amazinyo ama braces. It has enriched their lives as well in terms of the experience of being told that your teeth can be fixed. You guys can be taking all 4 of you at the same time. Lamantombazane asuka eMpumalanga alibangise eGoli eyohlola amazinyo awo. Udokotela owawasiza uthi lokhu kwenze umehluko omkhulu kulamawele.